Lezi ndaba zehora lokuqala sikwethula zinabukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Mbukeli nazi izinohlonze emini nje. I can't say from Minister Mkunu's protocol as a politician what training they receive and how to communicate and with whom and to what boundaries they cross and allowed to cross. Sibuyile isigcawu sekhomishana kaMadlanga namhlanje kanti siqale ngokuza ubufakazi bukalowo obambe njengephini lomkhuzo wamaphoyisa KwaZulu-Natal uMajor General Anthony Gopala. The court found that there are no exceptional circumstances which in the interest of justice may permit his release. Therefore, his bail is denied. Sichithiwe isicelo sebail sika Victor Majola nosolwa ngokubandakanyeka ekubulaweni komsakazi uWarwick DJ Wallace Stock enkabeni yedolobha iGoli ngoZibandlela. Icala lakhe lihlehliselwe umhlazi 11 kuNhlolanja. Allow me to get the report first. Thereafter, I'll be able to respond to you. I know you would like an instant answer. Cannot ask us why we jumped in. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi usalinda umbiko ngemva kokutholakala kwamaphepha okuvota okusolakala ukuthi ngawe ngqungquthela ye-ANC yokukhetha ubuholi esifundeni saseGoli eyayibanjwe ngoZibandlela nyakenye. Ikhomishana kaMadlanga ibuyele esigcawini sayo namhlanje selokhu iguqe ngasekupheleni konyaka wedlule. Le khomishana iphenya kusukela einsolweni ezibucayi ezadalulwa umkhuzo wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi maqondana nokuxambukela kosombusazwe abathile abasondelene neigila mkhuba ekuphazamiseni ukusebenza kweinhlaka zezobulungiswa. Ufakazi obizelwe esigcawini sikaMadlanga namhlanje yibamba lephini lomkhuzo wamaphoyisa KwaZulu-Natal uMajor General Anthony Gopala. Ubufakazi bakhe bugxile ezinsolweni zokuthi ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu osanikezwe umhlaba khefu esikhundleni ube nentshisekelo ngophenyelo yecala lokubulawa kwelinye lamakhansela kumasipala waseMandeni ngaphansi komkhandlu wesifunda iLembe. Utshele ikhomishana kaMadlanga ukuthi kwakwenziwa ungqongqoshe kwangafanele. From my protocol training, it is not appropriate. But I can't say from Minister Mkunu's protocol as a politician what training they receive and how to communicate and with whom and to what boundaries they cross and allowed to cross. But purely from my training and my 35 years of historical institutionalized protocol, it is not normal and it is not in accordance with our protocol. Major General Gopala uthi wamazisa ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ngokwakwenziwa ungqongqoshe uMchunu ngentshisekelo yakhe odabeni lwecala lekhansela. In this instant, I then, in due respect to that protocol, called my principal, who is Lieutenant General Mkhwanazi, and I praised him of the telephone conversation between myself and Minister Mchunu. Chair, it is similar to the very same question that Commissioner Khumalo had raised earlier on, where General Mkhwanazi asked me, but why will the minister be calling you? Do you know the minister? Have you met him before? How does the minister have your number? And my answers to him was similar to the earlier, that I don't have a personal relationship with the minister. I don't know him. I don't know where he got my number from. Ikhomishana kaMadlanga iyaqhubeka ikolishi Bridget Mabandla Justice ePitoli. Sichithiwe isicelo sebail sika Victor Majola nosolwa ngokubandakanyeka ekubulaweni komsakazi uWarwick DJ Wallace Stock enkabeni yedolobha iGoli ngoZibandlela nyakenye. Icala lakhe libe selihlehliselwa umhlazi 11 kuNhlolanja. uMajola ubhekene necala lokubulala ngenhloso kanye nokucija itulo lokubulala. Imantshi yendlalela isinqumo ikhale kakhulu ngokuthi kunengozi yokuthi uMajola ngabalekela ukuqolwa kwecala uma engakhululwa ngebeyili. Iphinde yakhala nangokuthi umsolwa kanalo ikheli elizinzile ngakho ke kungase kube likhulu kumthungatha uma edla phansi. Who that applicant should he be released on bail, he will evade the trial. He does not have a fixed address because of he submitted different addresses and therefore it may be difficult for the state to trace him. Yaveza ukukhathazeka ngokuthi uMajola ngaphazamisa ufakazi njengoba ebazi kanti lokhu kungabeka impilo yabo engcupheni. That he will interfere with the witnesses
the applicant know who are the witnesses of this case. The investigating officer emphasized the safety of the witnesses and said that the safety of the witnesses are at stake. Therefore, the court found that there are no exceptional circumstances which, in the interest of justice, may permit his release. Therefore, his bail is denied. Icala libe selihlehiselwa umhlazi 19 kwezokwethwasa. Lihlehliselwe umhlazi 2 kuNdasa icala libhekene nabasolwa abayi-17 abathinteka einsolweni zenkohlakalo zethenda lemali elinganiselwa egidini ngama-255 zamarandi. Lowo owayengundunankulu esifundazweni iFree State uAce Magashule ungomunye walaba basolwa. Try and avoid any unnecessary postponements and try to come to their aid in those respects. Bavele kafushane enkantolo ephakeme yaseFree State abasolwa ngenkohlakalo zethenda legide ngama-255 zamarandi. Kusenjalo inkantolo yomthethosisekelo isanda kuthola ukuthi ayingekho emthethweni indlela kalandwa ngaye eMelika uMorojolota ongomunye wabasolwa abayi-17 nokuyinto engasho ukuthi uJolota angeke sabhekana necala. If the court pleases, we would also like to call accused number 17, Ms. Jolota, to give witness testimony should this court be amenable to it and should the state be amenable to it as well. But if that is not allowed, we can continue on the current basis of the evidence that is before the court. Inkantolo ihlehlisele umhlazi 2 kuNdasa kuwo lonyaka lolu daba. Bonke abasolwa banxuswe ukuba bafike ngesikhathi enkantolo. The main trial of all the accused is postponed to the 2nd of March 2026 at 9:30 in the morning. Sekuphele isikhathi esingaphezulu kweminyaka emihlanu lolu daba libambezeleka ngenxa yezicelo ezifakwa abasolwa. Liphindele enkantolo namhlanje icala elibhekene noBonginkosi Khanyile lokuphehla udweshu ngesikhathi sezibhelu ezaqhubuka KwaZulu-Natal ngoNtulikazi wango-2021. Ukuzwa kabanzi ke mbukeli isixhuma nentatheli SABC enkanise enkantolo uMlondi Radebe. Mlondi, asikwamukele indabeni, siyazi ukuthi leli icala lahlehliswa ngoZibandlela. Sicela usibeke esithombeni ngokwenzekile enkantolo namhlanje. Asibingelele noxolo sibingelele umlaleli njengamanje ufakazi noma ofakazayo ecaleni namhlanje nguyena uBonginkosi Khanyile njengoba umbuso ulivalile icala lokuthi ngasohlangothini lwabo bona sebeqedile ukwethula ubufakazi so ke kwasiqala ke yena ke uBonginkosi Khanyile ngasohlangothini lomangalelwa konguye othatha istand namhlanje wase egebele ebhokisini wavuma ke futhi ukuthi ke emanye lama video iwona njengoba umbuso ufake ama video enkantolo lapho kwaqoqwwe khona uKhanyile exoxa kuwona noma exoxisana nabantu la kuthiwa iwona ayenxenxa kona abantu ukuthi ke awasupport noma awalekelele ekutheni ke kudedelwe noma abaphumele eminyango bashise benze konke ukuze kwazi ukuthi kugcine kudedela lo wayengumengameli wezwe uJacob Zuma ngalesa sikhathi njengoba sazi ukuthi wayekade ebanjiwe efakwe lapha ejele lase Scott nokuyilapho ke ababona abantu abaningi babekhala ngakho ukuthi ke kufanele ke kubalekile ukuthi adedelwe. Ngakho ke uKhanyile uvumile ukuthi lawo ma video nguyena owayekuwona futhi iphimbo elikhona aliphakazanyiswanga iphimbo lakhe uyena wayekhuluma kulawo ma video. Kodwa ke njengamanje ke kuthe mase kuqala icross examination ngaphambi nje ukuthi kuyiwe ekhefini lengesikhathi samanje uvelile ukuthi uKhanyile njengoba umshushisi uYuri Gangai ezama ukuthi ambuze imibuzo wathi yena akafuni ukuthi aphendule noma yini ngoba kusukela ekseni kuze kube imanje bekade ephekwa lapha ngemibuzo ummeli wakhe ekuthe nathi uYuri uthe mayebuka lokho wabona ngathi ukuchitha kwesikhathi ngoba ezinye zezinto uKhanyile bezikhuluma izinto bezingabalekile kakhulukazi kuleli cala ngoba yena into ayifuna ukuyithola ukuthi ke lamacala abhekene nawo
ukudala udweshu emphakathini kanye nalelo lokuphula umthetho ye-COVID-19 njengoba uzokhumbula ukuthi ngalesa sikhathi kwakunemibandela kwakuhanjwa ngaphansi kwayo noma kwakufanele ilandelwe ngesikhathi se-COVID-19 nathi ukubiza abantu ababizele endaweni noma akhulume nabantu ngalesa sikhathi kwabe kuwukuphula umthetho kodwa ezinye zezinto lezo azoqhubeka nazo uma ngabe sibuyela inkantolo iqhubeka ilalela ubufakazi obuzobe bethulwa nguyena uKhanyile njengoba engaphansi kwe-cross examination njengamanje. Sibonge kakhulu ke mbukelelo bekumlondi Radebe ubesibikela elaphaya eThekwini KwaZulu-Natal. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi usalinda umbiko ngaphambi kokuthi aphawule kulandela ukutholakala kwamaphepha okuvota okusolakala ukuthi ngawe ngqungquthela ye-ANC yokhetha ubuholi esifundeni saseGoli eyayibanjwe ngoZibandlela nyakenya. Lamaphepha atholwe emzini othize osePitoli. You cannot ask us why we jumping. Amaphoyisa athole lamaphepha okuvota endlini thizeni ePitoli kubikwa ukuthi aqhamuka engqungqutheleni yesifunda ye-ANC eyabanjwa ngoZibandlela wonyaka odlule. Owakhala ngaphansi kulolu khetho emeya yaseGoli uDada Morero uveze izinsolo zokungalandelwa kwemigomo efanele. uRamaphosa uthi usalinde umbiko ochaza ngokwenzekile. This matter has to be processed and then I'll get the report. So much as you would like me to respond. Because local government is close to you and close to your heart. Very close to my heart, so allow me to get the report first. Thereafter, I'll be able to respond to you. I know you would like an instant answer, but some of these matters one has to give consideration to. Kusenjalo uRamaphosa uzibophezele ukubhekana nalabo abajutshiwe ezikhundleni ezahlukene zeqembu abangawenzi umsebenzi ngendlela. We must have the courage to replace deployees who are not performing the tasks that they are given. Sizogxila kuletheni umehluko obonakalayo ekuthuthukiseni impilo yezakhamuzi zakuleli. Our focus will now be on implementation. Our focus must be on getting things done and making a real and lasting difference in the lives of our people. Umbiko onemniningwane uzothunyelwa esigungwini esiphezulu se-ANC ngoLwesibili. Siphinda sikubingelele sikwamukele mbukeli uma ngabe usanda kungena udabana phambili besibika ukuthi sibuyile isigcawu sekhomishana kaMadlanga namhlanje kanti siqale ngokuza ubufakazi bukalowo obambe njengephini lomkhuzo wamaphoyisa KwaZulu-Natal uMajor General Anthony Gopal. Asikhumbuze mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ngena kuzo nje uyicinga amagama athi SABC izindaba. Izakhamuzi kumasipala waseMzumbe zikhale ngosizi lwentuthuko eShango lonwabu eindaweni ezisemakhaya. Lokhu njengoba amaqembu ezombusazwe esephuma umkhankaso kumbango wokhetho lokuchibiyela kuWard 13 eMzumbe eningizimu nesifundazwe iKwaZulu-Natal. Leli wadi ngaphansi kamasipala waseMzumbe lisendaweni yasemakhaya kanti ingxenye enkulu yalesi sigceme inomhlaba ongathuthukisiwe. Ubuhle bendawo buphikisana nezimo zokuphila ezinzima zomphakathi wasemakhaya osabhekene nobubha nokuntuleka kokulethwa kwezidingo nqangi. Sekungumlando ukuthi le ndawo bekuyisizinda se-ANC njengoba isibambene ne-IFP ngezihlalo eziyi-17. Izakhamuzi zithi zinethemba lokuthi kuzonqoba iqembu elifanele elizokwazi ukuhlinzeka ngezindlu, amanzi kanye nogesi. Iminyaka u40 seyidlulile ngihleli lana. Ikona ugesi lo nomgaqo into eyinkinga kuthina. Njengabantu futhi sesikhulile sibadala. Kunzima usuka nepakete le noma ibhale emgaqweni. Uze neno nalo lana. Yebo nginazo inkinga ngoba ngingina lutho ngiyimina nje ngisho. Khona uyangena ekhaya. Umgwaqo uyangena amanzi esingenawo ugesi ukhona yize noma uhlubo. I-IFP yona ke ithi nethemba lokuthi izonqoba yandise isibalo samawadi ahlukene aholwa ileli qembu. Siyazi ukuthi izinkinga ke ikhona kumgwaqo namanzi abantu abasakhala kakhulu ngazo emakhaya.
manje ke siyabuka nje ngoba induna isisibikela ukuthi la ngenhlahla sebetholile indawo la kulula ukufinyeleleka khona bavumile ukusuka kule ndawo ongangeneki kuyona kodwa udaba lentuthuko nje ukuthi imigwaqo ifinyelele emphakathini udaba ofanele silixoxe njengoba sesisungule umkhandlu obhekelele inqalazinda udaba lamanzi. Umphumela walolu khetho kungenzeka ube inkomba yokuthi kuzokwenzekalani okhethweni lohulumeni bezindawo. Uzoqhubeka kuze kuphothulelwe lonyaka umkhankaso wevimbamgwaqo wokuhlola imoto ezithutha abafundi ukuthi ingabe zikulungele yini kuba semgwaqeni esifundazweni Gauteng. Lokhu kuza ngemva kokudlula emhlabeni kwabafundi abayi-14 engozini yetekisi neloli eVaal ngomsombuluko wedlule. Uqhubekile namhlanje umkhankaso okuhlola kwezimoto ezithutha abafundi besikole esifundazweni Gauteng. Lokhu njengoba kube nengozi yetekisi neloli edlule nempilo yabafundi abayi-14 ngomsombuluko eVaal. Kanti ngesikhathi amaphoyisa enze izivimbamgwaqo athole ukuthi kunomama obelayisha abafundi abayi-8 emotweni encane. Kafushane uthi ngicela abazali bezingane ukuthi ngilayishe izingane zabo ngenxa yokuthi imoto elayisha izingane izange ifike namhlanje. Kanti lo mkhankasa ugcina ngezivimbamgwaqo kuphela kodwa amaphoyisa aphinde adlulele ezikoleni ukuhlola ukuthi abafundi abaphethe yini izinto ekungamele baziphathe esikoleni. We are targeting schools as well as routes in which these buses and minibuses are operating. Our plan is actually a 365 days plan. We are intensifying it because we know that during January, that's the time when people who do not even have permits, for an example, people having bakkies or light delivery vehicles are starting to ferry our learners with those. Marimano uphinde wanxusa ukuthi abazali basebenzisane nabo ngokuqinisekisa ukuthi bayazihlola izikhwama zezingane ngaphambi kokuthi zibangise esikoleni. Sichithiwe namhlanje isicelo senhloko ye-NPA esizoshenxa esikhundleni uAdvocate Shamila Batohi sokuthi athole ummeli wakhe ozommela esigcawini esiphenya ngobuqotho bomqondisi we-NPA South Gauteng uAdvocate Andrew Chauke. Ngolesihlanu ledlule ohola ubufakazi kulesigcawu esiphenya ngobuqotho bomqondisi wezokushushiswa kwamacala omphakathi eSouth Gauteng uAdvocate Andrew Chauke uthole incwadi evela kumqondisi we-NPA kuzwelonke usezoshenxa esikhundleni uAdvocate Shamila Batohi ethi akamtholanga ummeli ozommela kulesigcawu. The evidence leaders received a letter from Advocate Batohi who was informing us that the position as it pertained on the 15th of December 2025 is still the same. She has not yet received legal counsel which she sought. Encwadini uBato uphinde wathi ngeke akwazi ukuqhubeka nofakazi ngoba akukho impendulo evela kulesigcawu malungana nesicelo sakhe sezomthetho. Advocate Hali SC wrote a letter which the panel has received requesting for permission to speak to her. And to date, Advocate Batohi says there was no response from the panel and therefore she will not be able to continue with her evidence until and unless she receives legal counsel. Lesiccawu sihlehliso kwesikhashana njengoba uBatohi ethi ngeke avuma ukuphekwa ngemibuzo ngumbeli kaChauke ngaphandle kokuthola izeluleko zezomthetho. Kubizwe ufakazi omusha ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa enkantolo ephakeme ePitoli. uMakhosonke Zungu utshele inkantolo ukuthi uyamazi umsolo wokuqala nowesibili kodwa umsolo wesithathu owesine nowesihlanu akabazi inhlobo uyaqala ubabona enkantolo. U-Advocate Charles Mnisi ngaphambi kokuba aphose imibuzo uZungu uqale wamtshela ukuthi lapha enkantolo kuyindawo ekhululekile angakhuluma ngokukhululeka. Uqaleke wabuzwa ukuthi uyabazi bonke abasolwa abaziyo ubazi kanjani. Ngiyamazi uSibiya. Kusenkantolo uSibiya ngokumazi kwami ngoba sikhulile emakhaya sonke. So bafika esikoleni ehamba nogwabini bezofunda azowezofunda ugrade 1 kodwa mina ngase ngizoqeda umatric. Engakubalwa ngoNtanzi, uNtanzi bekunokuba lokho ukugida kwengoma wasemakhaya besebenza eCartonville mina ngiseWestern area. Bese bekuno group actually siyadlala ngama group but bengakhona ukumbona personally sixoxe. Now let's go to accused number 3, Mr. Ngube. Ayangmazi. Accused number 4, Mr. Mapisa. Ayangmazi ngiyaqala ngokumbona la.
Then accused number 5. Hayi angimazi ngiqala ukumbona namhlanje la. Uphinde wabuzwa ngokuthi uyamazi yini uConstable Sizwe Zungu. Inkantolo ikhulume ngobufakazi obethule uConstable Zungu bokuthi wahlangana nabasolwa kanye naye uZungu mhla zingama-26 kuMfumfu ka-2014. Ubese buzwa ke ukuthi waqala nini ukuhlangana noConstable Zungu. Ngiyathi ngiyamazi. Uqala umngozi Constable Zungu it was 2015 June. Icala liyaqhubeka. Is it a different? Uthisha oneminyaka ngamashumi nomuvo ubudala wase-Free State ofundisa isayensi isifundo sakhe esiphaswa ngamaphesenti ayikhulu kuzo zonke izikole asefundise kuzo useqalile ukufundisa ngempela sonto. uLerato Ramabodu oyiphini likathishanhloko eMakwena Comprehensive School uthi uhlose ukuqhubeka nokuphumelelisa bonke abafundi bakhe abenza lesi sifundo. Uthando lwesifundo sesayensi kanye nothando lokufundisa sekwenza ukuthi isifundo sakhe siphaswe ngamaphesenti ayikhulu iminyaka ecishe ibe 10 ilandelana. Lona ke oyiphini likathishanhloko lesikole eMakwena Comprehensive uthi uyazilungiselela uma eyofundisa futhi uyazazisa izingane azifundisayo. We execute beyond norms because we want extraordinary results. We believe through science they can access the top universities. Uthi ukholele ekubalulekeni kokukhiqiza ososayensi odokotela kanye nonjiniyela bakusasa. We start from 8 o'clock maybe in the morning and then 9 o'clock we're still in classes. But every time when the fatigue creeps in, my motto will always be remember we are doing it for next year. We need to be in university, we need to be in vets. Abafundi bakhe bamdusa ngokuba nesineke kanye nomdlandla. Last year where I was not able to come to school and then after he taught me physical sciences I got level 7. So he helped me a lot to improve my physical sciences marks. Last year I was underperforming in physical sciences, but then since Mr. Ramabodu has arrived in the school, my physical science marks have improved a lot. uRamabodu bethole isimeme esikhethekile esiqhamuka kusolwazi wezemfundo eNyuvesi Stellenbosch uJonathan Jansen ukuze ayokwabelana ngobuchule bakhe ekufundiseni kothisha kanye nabafundi eKapa. Bukelisi sibeka lapha bese kuphathele zona emini usale kahle.